Unodaba olunye ngisanda kulibhala oluthini insizwa yakwacele kwahlabisa kodwa esebenza eMpumalanga. Le ndoda ingabanye abantu abasilandela kakhulu la. Ngalibhala lolu daba ukuthi usizo lwensizwa yakwacele kwahlabisa eyacishe yathola udilika ngenxa yokubiza intombi ngomkhaya kanti intombi ifuna kulalwana. Ngalibhala ku Facebook. Lensizwa ithi uma ichaza udaba lwayo lapha eMpumalanga ziningi indaba esithola kanjalo. Ithi lensizwa yayihlala lapha, yayihlala eTown ku Old Middelburg Road. Uyazi ke la kunane TUT laphana. Ithi yayihlala nezingane ezayifunda ecollege. Insizwa yayisabatha le. Ithi lensizwa lapha kule ndawo yayihlala kwakuhlala abantu besifazane nabesilisa abangamaPedi, yona iyumZulu. Ithi yayisizwana kakhulu nomunye usisi owumXhosa ngenxa yokuthi isiXhosa nesiZulu mawulalela kahle, umuntu omZulu uyasiza isiXhosa nomuntu omXhosa uyasiza isiZulu, kuba yilokho nalokho nje. Then iSpedi ngeke uzwe ngisho ukuthi umuntu uthini, but ngesiXhosa umuntu uyakwazi ukumkhuluma naye. So zicishe izifana isiZulu nesiXhosa makuthiwa kuyakhulunywa. So uthi ke lensizwa ngagcina lo sisi wase Eastern Cape sihlala naye lapha ku Old Middelburg Road eMpumalanga. Uthi ngagcina ngizwana naye lo sisi ngenxa yokuthi sabizana ngomkhaya. Ngambiza ngomkhaya ngenxa yokuthi yena ngoba singangaphela iEastern Cape neKZN we share amaborder. Then abamaPedi bale ukuthi, so uthi ngagcina ngibizana ngomkhaya nalentokazi. Sihlala nje ndawonye. Uthi sazwana ngalendlela ukuthi yayikize izodla endlini yami kusho lo mfo. Le ntombazane yomXhosa yayikize izodla endlini yakhe. Bese kuthi naye wayekwazi ukuyodla endlini yawo le ntombazane. Bahlala nje impela, bahlala nje isikhathi eside for almost 2 years. That was 2013. Ithi lensizwa ngoba yayikwakumuntu ehamba eSabatha. Uthi ngelinye ilanga wahamba waye ekhaya kuDisemba. Wahamba waye ekhaya kuDisemba wayishiya le ntombazane. So engazi lutho yena. Wathi uthi kwathi ngelinye ilanga esebuyile. Uthi kwathi ngelinye ilanga wavele ebuye eSabatheni. Uthi wavele wathi uyangena esangweni wafica uMastende esangweni emnyomunye ubaba. Bafike wabingelela nje wadlula uyibuyile eSabatheni esontweni ngoba uyiNazaretha. Uthi mayidlula ebese emmisa uMastende ethi sibanibani mfowacele awuhambi yokhumula bese uyabuya uza la. Lensizwa ayibuye esontweni futhi ethi ayihambi yokhumula into zesonto iqoke ngoba vele izofika ikhumule bese iyabuyiza kubona. Uthi ke mfowacele nangempela ahamba afika khumule aqoke impahla akhumula into zesonto aqoke nje impahla zakhe. Uthi bese ya esangweni kuMastende. Efike ethi uMastende mfowethu usuboshiwe selingenele icala. Usisi usibani bacabanga le ntombazane yayiyinesi isebenza kwenye private hospital khona lapha eMpumalanga. Uthi umfowacele ebuza ukuthi ngiboshwe ubani, ngiboshwe kanjani. Uthi bese ithi intokazi ethi uMastende untombazane yomXhosa uthi udlongolile wena, so uboshiwe. Uthi umfowacele ngithi
untombazana womXhosa muphi othi ngimdlongilile bethu sibanibani uthe wena usumdlongilile uphi yena lo sibanibani usemsebenzini uthi bese hayi ngeke umkhaya wami lo angikwazi ukumdlungula nani nami umkhaya wami lo bese ethi yebo ngakho phela ukuthi umkhaya wakho utheme ngene endlini yakho wamdlungula wena njengoba ehlala ngiyeza ungena endlini yakho nje uthi umfo wacela washaqeka wakhathala waba udaka mayezwa uMastende ekhuluma uthi nangempela baqoqwa ngakusasa kuyisonto baqoqwa ekseni kuzokhulunywa udaba namanye amantombazane ke la ngamapedi la ekhuluma isipedi uthi ucele ayi luqale lifaka udaba uthiwa mfowacele usudlwe usisi lo uthi umdlongulile uthi mfowacele engasakhali intombazane ngalomzuzu njengoba behlezi lapha nje sicawini uthi yavele yakhala yadindisile intombazane kwangathi ayimazi uthi waxakeka wonke umuntu ithi intombazane ngidlongulile uthi ucele waxakeka ukuthi awunazi umhlolo ngidlongula umuntu engimbiza ngomkhaya okuyiyena uthi wazwa lanyulelwa ngamantombazane ngamapedi athi amantombazane musukusukela ucele wena sihlala naye thina ucele akakaze azame ngisho nangelelo futhi akanawo nje leyo nto leyo uthi mfowethu uyathi yale intombazane mala amantombazane ngamapedi athi hey wesibanibani musu kudlala ngocele akaze nje akudlungule siyazi ukuthi akaze akudlungule uthi kwaphiliswa lesikhathi eside amantombazane athi ucele ngeke uthi leyo ndaba yazi yagcina isilungisiwe uthi wasuka ucele kuleyo ndawo wagcina ngasahlali ku Middleburg Road wayohlala kwenye indawo uthi kwathi ngelinye ilanga esedolobheni uthi wezintombazane imidlalisa ikhipha wallet ephaketheni lakhe uthi makithi ngiyaphenduka hawu yile ntombazane eyixhosa eyake yathi ngidlungulile ngicabanga ukuthi bese ku 2020 bese ku 2020 after a few years nje after kwenzeke i-incident uthi yakhipha wallet esodolobheni nje yakhipha wallet ephaketheni lakhe yayisikhipha 100 rand uthi ucele ngathi mangithi ngiyaphenduka hawu wena wenzani wena uqhamukaphi isho ukuthi ayikhona bese uthi ucele awukahle umkhaya yindaba wawusho uyindaba sasibangeni wakuthatha ukuthi ngangidlwengula uzutshena uMastende ngize ngilekelelwe izingane zamapedi ezikhuluma isipedi ukuthi wena uqamuqabela wawuyithatha phi leyo nto uthi ingane yavele yathi intombazane yavele yasho nje kalula nje yavele yathi yazi wena wawungicasula wena walokhu ungibiza ngomkhaya ngisho ngisendlini yakho ungibiza ngomkhaya angazi into eyenza ukuthi ungibiza ngomkhaya ngoba ngiyena ngisho usisi wakho mina ngazi ukuthi wawungangiboni ngangineyintombi mangingena endlini yakho nako kufanele ungibambe ungiqabule ungikhombise ukuthi ngimuntu wesifazane nami ngiyintombi kodwa ke yona libeka ngembaba nje ukuthi kwakufanele silalane mina nawe ngangicasula ukuthi lokhu ungibiza ngomkhaya cabanga nje kalula ukube lo liyadaba nje yasangana le ntombazane yasanganele emaphoyiseni yathi lo ngidlungulile ngabe ucele wahamba icala waze wangaka uma ekwazi ukuprova ukuthi intombazana akayidlungulanga bese yaphuma kodwa mayihlulekile ukuprova ngabe lamgwebe icala kalula nje uthi intombazane yavele yamhleke edolobheni athi hayi cha ngangicasula ukuthi nje lokhu ngibiza ngomkhaya esikhundleni sokuthi ngabe uyabo yabeka ngaleli gama eliyinhlamba uthi ucele ngathula yavele yahleka intombazane yasuka lapho yahamba ayikho into eyingozi njengaleyo uyazi ukuthi mawusuke uaccuswa ngecala ongalenzanga ngempela obungekho ngishona kulona ongalazi nje uyaye ube shocked for a certain period of time ungazi ukuthi uzothini ugcine ngempela kwesinye isikhathi ungakhuluma ungazi ukuthi uzothini bese abantu lokho bek-interpreta ngokuthi awubheka ukwazi ngisho ukuphika icala lenzile ligcine ligwebe
ligcine ligweba ngempela icala. Ngithema ngikhuluma nayo lensizwa ngoba siyaxoxa na ku WhatsApp. Ngichaza ngalolu daba lwayo. Ngagcina ngikhuluma ngolunye nje udaba olicishe lifane nalolu nayo. Kodwa enye into engifuna ukuyisho kubantu besifazane, ningadlali ngalezi zinto. Akudlalwa ngokuthi umuntu udlongolile. Kufana nalabo kulesikhathi samanje sekusebenza imali. Thola ukuthi umuntu wesilisa bethembisa intombi ukuthi uzoyinika imali nani bese beyalala. Futhi kwesinye isikhathi noma ungamthembisanga ngathi kuyaziwa manje ukuthi uma umeme umuntu wesifazane endlini yakho mayisehambe kuseni ufuna umnika imali, uma ungamnika ngemali sekuyicala lelo. Uma ungamnika ngemali sekucishe kufane nokuthi icala lelo ngoba bavele bethi bona usibani ongidlongolile. Ngiyacela ingane zakwethu ningadlali ngaleyo nto ngoba ziphelile ingane zabantu, ziphelile ingane ningadlali ngaleyo nto. Lokuthi nje uthi usibani bana ngifuna ukumphaaphamisa, ngifuna ukuthi ungidlongolile emaphoyiseni ukuze ahamba ajika. Ningadlali ngoba ngempela ngisuke nilalile. Angithi njengoba nilalile nje vele ama-samples akhe, ama-sperms akhe azotholakala kuwena nilalile. Kodwa uma usuthi wena ungidlongolile uzoboshwa ngempela, idilikajelwa ngempela. Idilikajelwa ngempela wena ubuthi uyadlala, uyamcheckisa. Abanye benu-ke baye emaphoyiseni befike bethi usibani bami sengidlongolile. Amlando umuntu wamaphoyisa. Athe so attached angithi uma uyovula icala bakuthatha bekuthathe ama-samples la esithweni sangasese kuwena benze i-DNA vele izomesha ngoba nilalile. Mase boshiwe umuntu usuyabaleka wena, usulokhu ubaleka usafuna uku-attend icala. Ubufakazi be-DNA buyibopha indoda, uyikinatele buyithathe buyifaka ikhindini. Wena ube silokhu uthi ngangidlala mina ngangithi ngiyamdlalisa. Kusizana. Ningadlali ngaleyo nto. Mhlawumbe singa-inventa noma singakhanda enye into okungadlala ngayo, kodwa ngiyacela bosisi ningadlali ngokuthi usibani bona ungidlongolile. Ningadlali ngaleyo nto. Ningadlali. Kufana nalabo mama abalwa ngezingane. Umuntu athatha ingane yakhe ayihudle lapha ayirabhe la esithweni sangasese rafu ebese ethi usibani bani udlongole ingane yami, usibani bani udlongole ingane i-step daughter sakhe. Kanti wena umuntu wesifazane ulwimpi yakho oyaziyo. Uyazi njengoba ngikhuluma ngalolu daba nje lapha ngakithi kunensizwa ewubhuti nje omdala. Lensizwa ngathi ngiphume ejele yayigwetshwa icala le-rape la igwebu life. Kuthe manje nje ngoba kuzoshaya uDisemba manje kushuthi bese iyokwenza lento ekuthiwa i-VOD. Uthe makuseshwa umndeni wale ntombazane ekuthiwa wayidlwengula, kwatholakala ingane le ekuthiwa wayidlwengula. Yayisencane ingane, isikhulile-ke manje. Unina sewashona. Kwathi makufika ku-VOD yafika yathi ingane, hawu, lo baba ngathi usaboshiwe lo baba. Lo baba mina akaze kenze lutho lo baba. Udaba lwangakithi. Ngakithi. Ithi intombazane lo baba mina akaze engenze lutho. Wayeboshelwe ngapha empangeni lo baba. Ithi le ntombazane lo baba akaze engenze lutho mina. Umama wathi angithi lo baba ungidlongolile akaze nje engenze lutho. So washona kumama wayo. Awucabange kube nale ntombazane yashona mhlawumbe wavela ibhadi nje yashona. Lo baba ngabe ukuphi? Njengamanje ngaphuma noma yinini ngoba ngigcine kulungisa amaphepha akhe ukuthi aphume ngoba ingane yasho ukuthi lo baba akaze engenze lutho. Ukuba ingane yashona ke nayo mhlawumbe ngebhadi nje ivele ishona. Yini engabe yenzeka? Ngicela ukunikhuza kulokho bosisi bethu, ngiyabonga.